Ngibuka kanjani? Eyi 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 eyi. Ubuka kanjani uma kwenze njani? Ngikhona emshadweni. Emshadweni. Uzongikhokhela kuqala. Hawu, sazi ukukhokhela ukuthi ungibuke. Hayi. Okay, ngizokukhokhela-ke baba. Luma-ke manje. Ayi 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 bazozwa ngawe emshadweni umuhle yo. Ha ha. Ngiyahamba. Uzokhokha? Eh, bye bye. Awusho welethe, ubeyaphi uSihle namhlanje ngibonile ubengeve muhle. Hey ngibonile bemuphi kasokazi beyaphi? Eh, ngifana ngimbone Jenny Shunga ngathi bemuhle consi. Simeni kancane-ke lapha. Akusilona isonto namhlanje la qha ube ngawusesontweni nombhizili belotshwala nje la. Yabona-ke wena uzothula uba mina angikubuzi ukuthi njengoba uhlezi ematafuleni uthe cwanje uhlaleleni. Sakhala. Inhliziyo yami uthanda abantu. Hey, zangidonsa. Ngishilo kodwa uthi qha phuza utshwala. Yama, izibekisale. Happy birthday Toby. Happy birthday. Kanti namhlanje umhlaba. Ngoba why? Mina ngithi birthday yami ngoDecember kanti manje u-August. Ithi sawubona. Khona.